iyafisa-ke ukuthi njengoba senakhelwe-ke leli khaya litiphathe kahle libe nemfudumalo, kungabi isikhathi esengigcina seniwubanga lo ukuze ningawubangi niwakhelwe yimina. Makukhona inkinga phakathi kwenu nanomndeni, khona amakhosi, khona befundisi, lohamba mabe khona okuhlulayo nokubika lithi nakho-ke nasakhela umuzi manje sesiyawubanga, sicela niyosixazulula. So first ethe wona umthandazo njengoba siwulithina namhlanje bese kuphela izinto. Hayi ngoba ngiyona amaNazaretha futhi niza kancane. Ngicela yazi thina sikandiboza kanti ngoba mhlawumbe ningabonani nike nabakhona manje ngiyabona kodwa nawo niwona amaNazaretha kodwa niza kancane kulikhulu jabusani inhliziyo. Ngibonge-ke nesipho engiphe sona ukusho ukuthi uzowahlabisa uncane le khaya lakithi. Mkhulu lo mkhulu kudala nje namanje semkhulu futhi. Uma kukhona okunihluphayo hayi niyakubefundisi nemakhosini nakubashumayeli bese niyikhetha phela inkosi. Naphuza utshwala ilanike ungaphuzi kakhulu utshwala uyeke awumsebenzi walutho abakhe imuzi. Uyabona indoda iphuza utshwala ayinqeni ukuphuza ugologo bizayo bese ifika ekhaya iphethe isigaba seklabishi ihamba iklabishi liwe likiliwe igingqike ingalinaki iklabishi kodwa makuwo ibhodlela likatshwala uncona ashake ngesiphuno. Hayi iphuza kakhulu nadluliswa yini ifisanike manje awukho umuzi utshwala manje malithi niyaphuza ney'ngane zethu zophuza yimbiki ingane kufuza ngokuphuza utshwala ngcono ingane kufuza ngokuhlakanipha ngoba wazala yona wathi umuntu edala wathi mina ngifuza ubaba hayi ngotshwala. Inkosi zinibusise. Inkosi inibusise. Singasondela ke siyobuzini.